company. Amen. How sibari how hayibo nangu nomnakwethu lapha awu nkosikazi ngazi ngithandiwe namhlanje basho nomnakwethu lapha yana unkosikazi kaSikawa bese zobuda dadewabo kankosikazi wami Sithembu lapha ya sanibikelela. It's a wonderful day. Oh yeah, it's a wonderful day. Yes, ngiphinda ngibingelele uxolele bazalwane ukufanele bajobayo kusiyami bamasane sabingelela ngakho egameni lika Jesu Kristu. Amen. Abazali bonke abakhona la just speaking nje but ke abazali bakhona abaqala kuba nathi la endlini siyabonga siyanamukela egameni elihle lika Jesu Kristu. Amen. Ngangifundisa ubaphumulo. Amen. Amen. Umfundisi phela manje ngiyabingelela mfundisi. Sabonga kakhulu banawe. Amen. Yes, umabuzulu uhamba nabazalwane bakhumalo sabingelela egameni lika Jesu Kristu. Amen. Bese nosami lapha emuva bacela kakhulu gogo. Yeah. Awusho haleluya wakho la. Jesu lapha ingane zakhona osisi bakhona bonke abakhona manje ake bejabule ngoba ukuthi hayibo langeni ivangeli. Haleluya. So ingakho ke lana nje ngoba uthe nje ukwazi ungabe khona uma ngabe family yami nayo izoba la enjogweni celebrator. Amen. So kwamukela mama. Haleluya. Haleluya. Ngibingelela inkosi yami ngibona ngaphambili. Jesu. Ngilokho ngibona nje uzobe namhlanje ngenxa kababa umthembu. Oh haleluya. Ngibingelela ke phambi ekhaya endlu kaNkulunkulu babo amanga. Ngibingelela izingcezu zenkosi zonke. Sengiphambisile ubaba wami yena wangizala enkosini umnyama mase kungathi lutho ngibona ke kodwa ingane bese ikhulile uyihambe yokufanele ibe nenxiwa lakhe yebo nkosi ibona uNkulunkulu ngabantwana bakadadewethu naye nethemba ukuthi uyeza kusasa. Haleluya. Ngoba naye bekhaya ngokala bona ndaka baba kuchithe zonke izinto lekhaya ngenxa yevangeli abantu bakachamane abangena lekhaya. Haleluya. Namuhla sibantu abami usemhluse inkosi uyithobo ungenzela konke okuhle egameni kaJesu Kristu. Bazali bami wena bongakazi ungathathe eceleni uJesu kamukele eceleni ngithi mina ukubukisise namhlanje. Uzobona izinto ezokwenzeka. Wena usozithokozisa ngoJehova nje uzobe sekubhansela ngezinto zethu enhlizweni yakho ovuleyo ezingaphezulu nongakazi uzicabange ukuthi wengene kubani mina Nkosi ungakubeka lezinga. Haleluya. Ngenxa kaJesu. Yebo. Bakuthembu ngiyabonga mntana
Haleluya. Ngamthula uJesu bandabami. Isakaza singabona kunye esihamba noNkulunkulu wakhe. Bebazalwane. Enenibona enenifisa le. Ayikayeniphakamisana thatha kaNkulunkulu kanti ingamandla. Abangathilayo. Nawo bongazi ungathatha namhlanje. Ilikho konke kukho konke. Izwi kaNkulunkulu uJesu esenhlizweni. Ngafika ngabaqabashituka. Yes. Haleluya. Hayi baba. Insizwa seyithithi babumthembu endazokutshela ngeVangeli. Noma kodwa uthafsile singazi lutho. Ngithi ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane bami. Yazi wangenzela umusa uzube namhlanje. Ngoba lesethuze kwami lapha ka. Nahlajwa. Ngigijime ngenkonzweni yami engingasezwa lutho. Ngokuya ngigijima ngoba ingena lethi icheshe lami izolo uqhubeka nje iphosolo. uJesu uyikho konke enhlizweni noma ngaphithizele ekhaya lakho kodwa noJesu usazokuthula uyikho konke ukuthula nokwena umshini abakuqala. Haleluya. Ukuthula nokwena emhlizweni yakho zikhona indaba abazalwane bami zimile ngaphambili nabantu bezikhomba kodwa usithula. Hayi ngasiba kuye ngithonephi ngoba namazophilwa phakathi akuye ayikho kukho konke. Haleluya. Ngisho manje phakathi noJesu wakho ibonga lingenze konke ngishikala engasazazi ubaba ngohlala kude le mafoti ezikhoya ngeke baba Sasifana mafoti baba baba kabashi ngicinga lenga kini kuzosebenza isingabi laphike kaGabashi beko mfethu ndaba mkhangalela khona Sasifana mafoti Amen. Futhi singabikelela kwesitando futhi ukhizi ngiyajabula ukubona. Amen. Ngicela vele uhlale la ukuze right now. Yes, amen. Amen bazalwane. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu sibikelela abazobangenayo njengamanje uSizondi Bayitsaw amakhalelo bami lapha lekamnandi nabo. Amen. Ngibeleleke umfundisi Dr. Zondi umfundisi. Ngibikelela Dr. Zondi nomkakho Mbongiwe egameni likaJesu. Amen. Siyabonga kakhulu banani. Amen. Yeah, ngoba kaveli lana kwi-program ikhona lento engenzayo ukuthi ibingelele ngamukela abazalwane egameni likaJesu Kristu. Amen. Ngoba abasivakashela abakhona la zonke ihlobo ezikhona la egameni likaJesu ngibingelela ngibingelela obaba bonke ngibingelela omama ngibingelela izithombi izinsizwa ngibingelela ogogo nomkhulu engelisha igama likaJesu Kristu. Amen. Amen. Yes, ngicela nje ukuthi ke ngingene kwi-purpose of the day ngoba iyona nto ekumele-ke umuntu angene kuyo njengamanje ngokohlelo bese-ke ngihlala phansi egameni likaJesu Kristu. Amen. Yeah. Laba zalwane si lenkonzo. Amen. Inhloso imisa uNkulunkulu umbonga. Haleluya. Ngicela ungameze phambili nje naye abela uzala sami lesi sofa silahlana ithambo lami leKentucky Hallelujah. Sofa sami lesi Amen. Magumede. Yeah.
sihlanganisa 25 years kuminyaka sishadile. Unkulunkulu kakhulu nonkosikazi. Ngaba ngikhona uNkulunkulu abanethando. uNkulunkulu ke uyakuhlanganisa nabantu ke for a purpose. Amen. So ke now ke lana ke purpose of the day sizobonga uNkulunkulu bazalwane for the first time emlandweni webandla inhlongweni community church ukuthi sibe nomcimbi la sikhipha khona all out. Yabona la sikhipha yonke into esinayo sithi sinikeza uNkulunkulu udumo ngenxa yomsebenzi asenzele wona. So now ibandla iqaleke ngo-2005 around June liqala siqala kwe-lounge. Unfortunately uMamshezi usadlule enkosini wavula umuzi wakhe. Usayinkosini siqala ibandla and ke nalapho futhi ke I remember baphambeleni umfundisi Bishop Mthembu ukuthi entshongweni saqala futhi khona kaShezi ukukhumbula kahle samswakhohlwa ama-90s early 90s emva kodlame saqala khona kwi-lounge sakhonzela khona uNkulunkulu waqhubeka ibandla walandisa namanje futhi ke again ngenxa yokwanda komsebenzi kaNkulunkulu saphinda futhi 2005 waqala lokho futhi njengamanje nje sihambe indawana sifuna sithini but umsuka waqala lapho. Now ke lo 20 years ke now lo esicelebrate 20 years ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi sesihambe bazokwaba la. So ke now ke ake sikhoze uNkulunkulu nani bazalwane emva kokhoze uNkulunkulu siphinde futhi sidle inyama ngoba ibandla sentshongweni lithenga inkomo lathi nje le nkomo izohlatshwa idliwe abazalwane bonke abala bazodla bahambe besuthu emoyeni kanye nasenyameni. Amen. So injongo ke yale nkonzo ukuba sinikeze uNkulunkulu udumo. Iqinisweni sezomhlatshelo. Hallelujah. Sezomhlatshelo. Sezomhlatshelo phela kofo kwethu kuze altar kaNkulunkulu. So now the time sikwenza the time nidla udumo luya kuNkulunkulu. Ingakho noJesu naye njalo mayihlangene nabafundi wayefuna ukuthi ingahlukanwa nabantu umphakathi bengadlanga. So now when the time sihlangana sidla that is where la sazana kangcono khona ila sibonga uNkulunkulu khona ngokwahlukana ela sibona khona uNkulunkulu ngokwemisebenzi yakhe emihle. Amen. So I can write a book on I can write a book on impilo adlule kuyona ngenxa yami ngoba uNkulunkulu khona into ade ngibizele yona. So uNkulunkulu ekubizileke ngeke vele kubizele vele kuthule nje. But uNkulunkulu ekubizele kuzoqhamuka izinto ezoqhamuka ivungu uzoqhamuka but ekugcineni uNkulunkulu aremain uNkulunkulu. Amen. Now ke umkami ke sishade naye 2000 sishada ngoye 2000. Amen. Yeah, ngesikhathi sishada naye angena umfundisi. Na wengazi ukuthi uyifake into enjalo. Wayesendoda nje nebonela indoda ethanda uNkulunkulu. Kanti le ndoda sobijika endleleni vele ibumfundisi. So now ngesikhathi ke amen. Ngesikhathi efika ke kumina uzokulanda kakhulu but ke sibe munye in such a way ukuthi kuzobe namhlanje uthando lwethu ukukhula as a wine. Yabona iwine mathi iwine libekile lekuthiwa usho that iwine libekile liyalikhula ngeminyaka liyameshorisha ukuthi so nawe uthando lwethu ke lunjalo ngimthanda ukufa. Hallelujah. So umfundisi nayo ke leyo iqhaphetshe
immediately after sesivekade sabakhona ney'ngane sey'qalile ukuba khona so nginey'ngane nje embili uMinenhle noSiphesihle abantwana bami si-happy amen emhlabeni wethu nginomama bazalwane gogo wami sawasami ukuthi kuzima manje ukusukuma gogo khona indlela yokusukuma amen mamela uSiphesihle Mazitha yena uzalayo mina ngokugcina ekhaya bazalwane ngibonise ikhehla nje ngokugcina nje bakhona ogogo nomkhulu abangaphambi kwami haleluya so umama wami lo uzalayo siyajabula ukuba naye egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Siyajabula ukuba naye nje usibuso kuthina. Amen. Yeah, umama ke una 95. Njengoba uzomngami nje umngami yena wazi yonke into manje. Amaphilisi akhe wazi umjobo yakhe wazi yonke into. Akukho umuntu engikwaziyo ngomama wagcina umuzala nje kuphela. Hallelujah. So usibuso kuthina sithandazela kakhulu
ekhaya abazukulu bakhe abathanda bathandazela uma esikoleni beyobhala ama-exams abafuni bahambe engathandazanga nabo. So lo useduze kwami-ke uSiphesihle ntokazi yami endala ngale kube uMinenhle umfana wami wesibili mude ngadlula mina manje. Hallelujah. So bona wami uNkulunkulu usibusele ngakho bazalwane. That's why I'm saying this. Ngikhuluma ngalolu daba ngoba ngeke ibandla liqhubeke ngalungile ekhaya. Because awuyenda ngepulpit ukuthi uyashumayela uthini uphenduze njalo. Indaba iqala ekhaya. Ngoba angeke ibandla liphumelele ekhaya lakho ungaphumeleleki. Amen. Amen. So now ifamily yami-ke inamba zolwane ohlobo olumangalisayo kule jeni engiyihambayo. Abantwana bami laba bakhule nje bazi ukuthi ubaba is a provider and all that, especially yonke into esibenzelayo yona. Until kwaze kwangena kulesi sikhathi lesokuthi-ke ngibe umfundisi bakwamukela noma ukuthi uNkulunkulu ungibizile ukuthi-ke ngenze le nkonzo. And-ke bangihlonipha nomkami asihlonipha bafunda futhi. Intombazane wami lona nje uqede honors this year. Uyosebenza unyaka ozayo. Umfana wami lona usabambile nje unyaka because ufuna ukwenza i-medicine. I-medicine-ke iba ne-competition-ke eningi. Ngitshela uBishop. I think uyakwazi lokho Bishop. Been there. But-ke uNkulunkulu-ke siyamkholwa ukuthi-ke ngonyaka ozayo uzoya because u-applyile kuma-universities. Siyamkholwa uNkulunkulu bazomthatha this time. Amen. Yona family-ke enginayo la udadewethu uNomusa uyena ngisale naye wabafowethu umfowethu omdala usadlula emhlabeni ubaba wami wadlula nodadewethu Trisile naye sasimfihla ngo-2022. Udadewethu-ke uNomusa njengamanje naye akukhona la kunenkonzo abameme kuyona before le nkonzo le ngoba le nkonzo yethu iqhamuke esikhaleni ukuphuthuma bahlanganiswa kuluma kuhle bahlangana. So basho manje naye-ke use-invite someone ukuthi-ke aye kuleyo nkonzo. Ngabe ukhona-ke nabantwana bakhe. Amen. Yeah, ngahlala phansi la. Khona ufuna ukusho nanguBishop Mthembu. Ngisamkhumbula Nkosi yami. Samkhumbula nami. When you come back, ikhona indaba ezokwenzeka emva.